Sanibonani nonke, sisemsebenzini namhlanje. Siyasebenza, siyazama singamaphanda, sosebenzela impilo yethu. Akukho okunye esikubhekile okuzolungisa nje izinto zethu impilo ihambe kahle. Okunye nokunye kuza ngemumva. Siyacela nje ukuthi engathi umuntu anganamandla nempilo iqhubeke nje kahle, zonke izinto zibe right empilweni. Sizame nje nokulungisa impilo, yonke into nje yenzeke ngendlela okufanele ukuthi yenzeke ngayo, ngoba uma sabantu siyadinga ukulekelelwa ngesimo somqondo nangokucabanga. Konke nje esikufisayo kwenzeke nje yonke into enhle. Ngamanye amazwi kahle kahle empilweni ukube siyazenzela, ngabe siyakwazi ukuthi sonke vele sibe rich nje kahle kahle, singasweli lutho, singashodi ngalutho. Kodwa uthole ukuthi umuntu sesiyashoda ngesimo sokuthi ngani, noma kusuke kucabanga noma kusuke kuyini, kodwa kusuke kukhona. Mina empilweni yami into engiyithanda kakhulu engathi bengawumuntu oyiphanda, umuntu ozamayo, umuntu ofunayo ukuthi iy'nto zakhe y'lunge ngaso sonke isikhathi. Ngiyafisa nje uNkulunkulu angiphe amandla, konke engikufisayo kulunge, yonke into enhle engiyithandayo ilunge. Ngibe ilo muntu ozaziyo ukuthi ubani, ufunani ngesikhathi akacabanga ngaso, yini akayifunayo. Ngoba impilo iyakuthatha ikubeke la wena ubungacabangi khona, uyithole usukhona, uy'buze futhi ukuthi ngifike kanjani la, kubani mina, kwenzakalani. Into ey'njalo izinto esihlangabezana nazo empilweni. Khona kunzima ukuphila ngaphandle kwemali, sisuke sizama nje Nkosi yami, sizama impilo, kodwa ngibona engathi impilo imnandi kakhulu uma inemali, ngoba uma unemali futhi kuningi kakhulu okutholayo empilweni, kuningi. Inani uma ucabanga ukunyakaza, imali enye nanye, uma ucabanga noma ucabanga ukuyaphi nje, imali. Izinto ey'ningi zifuna imali mfowethu, angeke ngiqambe amanga, ngikhuluma amanga.